UKhuzani Mpongose idlamlenze usolakala ngokusebenzisa igama likaThibela ukuze alwe kahle noMthandeni. Umgodi noma kubeke ngomgodi uMthandeni wayengekadlali kuloya mcimbi, so ifakazi nambu kufakazi balezo inkulumo engike nganazo, yabona. So uphume esandleni nje lapho uThibela, angazi ukuthi kuza kanjani ukuthi uKhuzani angamkhuzi uThibela emayisuke post izinto ezisensitive egameni lakhe ngoba yena uthe akasekho empini kaMaskandi, kuyamangaza ke. Ngoba one yabona uThibela noMshovo lethule, those two are prominent dancers kule two uMthandeni noKhuzani, sibazi under ama brand kaKhuzani noMthandeni. Akukho kuyokwenziwa uThibela noma kuyokwenziwa uMshovo kume ngabo nje, whether kuhle noma kubi. Mawukuhle icredit kuthiwa nje kunento enhle enziwe uThibela, icredit iyo yakuKhuzani. Mawunento endliwe uMshovo, icredit yaleyo nto iye egameni likaMthandeni, kuthiwe igidangoma likaMthandeni lenza ukuthi o igidangoma likaKhuzani lenza ukuthi. Angeke kume ngapho. Kanjalo nokubi ugcina kwenza isicwacwa. Makuthiwa uThibela wenza into embi, le nto leyo igcina yenza isicwacwa kuKhuzani, yabona. So ngiyazi ukuthi le nto leyo noma ngathiwa ayipost epage likaKhuzani, but iapprove uyithatha kuKhuzani. That's why ezathi ungirovima iaddressa ngoba nawe uyabona lento le ibuya kuKhuzani, uthi Khuzani mfowethu uyazi ukuthi mina ngiphila nawe, akashongo ukuthi Thibela mfowethu uyazi ukuthi mina uKhuzani ngiphila naye, sidlala naye ibhola. Uthe Khuzani ngoba uyayibona lento le ibuya kuKhuzani. Uma ibingabuyi kuKhuzani ubeyomkhuza ukuthi hayi ndoda ungayiposti kanjalo, lento le kuzobe engathi ibuya kumina uma ehlaniphile, yabona. But ngoba vele uyabhayiza wavela wathi hayi post impela, wavumela nakho naye. So abayibheke ezinye izinto, yabona nje ukuthi